Ukuya kwabe sectionini kwafika isikhathi la khona engasebenza emayini, ngisebenza ibhande. Okay, mangisebenza la emayini mangifika la emayini mina ke sengichaza izinto engayifica emayini. But ngifuna ukuchaza indlela yami yokuya sectionini. Mangifika la emayini ngiyafika sengiyababona abantu ngokuhlukana kwabo, sengiyabafunda lo wenza ukuthi lo wenza ukuthi ilaba sectionini engingabazi. But sesiyezwa la khona uyambona umuntu unokudlula ngesigubhu eshona le khona la elokhunjeni kuqondile. Manisebenza ngasengwenyeni lo yawuyinduna lo yawukuthi okay hayi lo yawukuthi okay. Sengiyabafunda abantu. Kukhona ke negenge engangami. Yabo. Khona igenge engangami ngiyakhumbula nje kwakukhona umfoka amathunjwa, umfoka Khumalo, umfoka Mdletshe, babe baningi abafoko kaMdletshe sasisebenza nawo abengangami. Ziningi nje insizwa ngayibani nomfoka Buthelezi. Noma ngingafuna ukuyibala ngamagama kodwa nje ziyozazi zona, yabo. So ke ngiyafika ke sengifikile ke emayini ke nami ngisebenza ebhandini yimi ngedwa manje omncane, yabo. Yimi ngedwa omncane njengoba ngisho ngithi yabona ilo ibayini yangalesa sikhathi iFalatshe nje osebesixoxela ngayo yasejele, yabo. Njengoba ngila emayini kunenkinga yabantu yenduna ema-sectionini noma yabantu abasebenza ema-sectionini. Induna ngaba yinduna kungaba abantu. Manje njengoba ngisho ngithi mina elokhunjeni ubaba mina bekuwumuntu abebemazi kudala, wayesebenza imayini kudala. Even induna lezi ezikhona ema-sectionini ziyamazi ubaba. Ezinye induna zayikade ilethe izingane zazo before ubaba lethe zakhe izingane. So kunalento yokuthi lezi induna ezisema-sectionini mina ngoba ngimncane ngifuna sectionini, yabo. Manje zihlale mina mangifike elokhunjeni ngifika ngisebenza ibhande, mina ngangi-capable, yabo. Ngangihlonipha futhi ubaba wangifundisa inhlonipho. Bengihlonipha ngi-capable, ngikhuthele, ngumuntu okhuthele. So nje ukusebenza kimi ebhandeni bengumuntu othanda ukufunda into noma induna le lokhunje le besebenza naye ebhandi bikwazi ukungithuma kwenye indawo mhlawumbe ngiyosetha ibhande, ngihamba nomuntu othize kwesinye isikhathi nami ngigcine sengihamba kuthiwa ibhande liyachitha endaweni ukuthi bangitshele stick site number 1 ibhande liyachitha fanele yolokhunja lapha. Hayi ngiyaya ngifike ngishutha noma mayihamba induna kade ihlolo ingitshele lesicelo kunama-roll awu-2 eningawachekile endaweni ukuthi akutshele inamba zalawo malokhunja. Angithi stick site sinenamba enamba bani kunerolo lapho noma kunombhedo ophumile lapho fanele uyowufaka. Thatha umuntu unihambe niyofaka. So mina bekulula ngasheshe ngayifunda imisebenzi yebhande. Kwakuyi-hard labor eyayifuna ukuchule nje ngaleyo ndlela, kodwa isikhathi esiningi kwakuyi-hard labor ngoba kwakuhlaba ifoshela kakhulu. Bese kuba ukushintsha imibhedo, ukushintsha amarolo, ukudonsa ibhande, ukufunda lokhunja ukusetha ibhande, into engase ngiyazi leyo. Ngasheshe ngayifunda in a short space of time. So ngayithanda futhi ngoba umuntu engangisebenza naye wayehlonishwa la elokhunjeni la emayini. Yena wayephethe zonke induna elokhunjeni noma wayinduna kakapteni. So ke ngiyasebenza ke ibhande ke manje. Ubaba wayethe ngingayishinanini. Abajomboli bangifuna eshinanini. Babuka ukwakheka, yabo, babuka ukwakheka. Hayi mase kugezwa emashaweni. Mina ubaba wangiphi lokhunja, wangipha ingalo. Ngine-arm nje, angina amafutha engalweni. Nginemsipha nje, ingalo zami igcwele, yabo. Angaze ngidle futhi opowder nani. So isipho nje lami engaziphiwa ubaba ke somzimba. So mase kugezwa ke emashaweni abantu bayabona ukuthi lensizwe ikhona le, yabo. Kunensizwe ezazincane ezayifikile zahlulwa ishinana, ezinye zagcina zenza okunye. So kunalento ukuthi nami bayafuna ukuthi ngiyobamba ishinana le phakathi, yabo. Manje hayi ukapteni nakayingeni leyo ngoba wayevumelene nobaba. Futhi bayasaba abanye ukutshela ubaba ukuthi hayi bangifuna eshinene ngoba ubaba waxazululela ezinye izingane zaba abanye abantu ababefaka emayini ezaseyibulawa ishinana lapha zagcina zakhe. Ishinana kusinto okudlala. Shinana kusinto okudlala ishinana. Omunye kubanje ishinana efikile eshinaneni njengoba ngithi loyana wabhonga. So xa ukuthi le ishinana
ngelinye ilanga igameko zeyishina, kodwa omunye nje kwadabuka ilokhunja, kwadabuka i-avalon, aqhaqheka i-avalon engasayizwa kanti andidabukile ngaphansi, kwavelela idisende, kodwa akasikho-ke lapho. Induna-ke ziyangifuna nabantu bangifuna elokhunjeni, abanye bangifunela eminye imisebenzi bangalokho ukuthi why mina ngimncane ngisebenza elokhunjeni ebhandini, why ngingayi esekshinini, because abantu abancane bonke basebenza elokhunjeni, futhi umuntu usebenza ebhandini mayesafika mina sengiyawazi umgodi, because angithi nangesikhathi ngisebenza la ebhandini bese kuye kwenzeka uthola ukuthi noma lo mahlobo sihamba mhlambe kune section evulwayo, sifike sisebenza ibhande ekseni sibone konke kuhamba kahle, bese siyasuka mina nenduna enkulu nomahlobo mhlambe nomaqhilimane nabanye sihambe ke manje siyozama ukuvula isection, yabo, siyozama ukuvula isection. So sebeyabona ama-section senginakho ukuhamba ngiyowavula ama-section, so bengifuna lelo kunjini, wangifuna lelo. Inkinga yami mina enye into eyayingihlupha iqolo lami lasheshe libe buhlungu, ngangiphathwa iqolo ngisesemncane, yabo, ngingakakhuli ngingakenzi ngisho ucansi nje, kodwa ngangiba nenkinga yeqolo. So ene laphana phela njengoba ngisho ukuthi kuke laphana kusetshenzwe uthola ukuthi umgodi mawumile awukwazi ukuma, yabo, ngizosebenza mhlambe for 3 months 6 months umgodi lokhu ungaphakami, nihamba umgodi wenu uhamba phansi, yabo, nihamba ngokukhokhoba njalo, uhlala ugobile njengomuntu ocosha amadaka. Abantu bathi ucosha amadaka uhamba kanjalo, ucosha into phansi. Kwezinye njalo imayini kwaguqa nangamadolo, lezi mayini zeyikhohlo zale kohlobani mabe sixoxela kwaguqa nangamadolo, uyabona. Ene kwake kwenzeke futhi umkhokho obunzima, kwake kwenzeke uthola ukuthi usave afika athi mayibuka abone ukuthi la funa kubhore, yebo, lapho uthola isitshina sibhora lapho kuba njengamadolo, mhlawumbe kuzodlula nje mhlawumbe it's a space of 3 meters bese uphinde uyaphakama umgodi, kuyenzeka lokho, yabo. Into uhlala uyizwa amaxoko izitori zamazama bekwenzeka nalapha kithi. So ke abantu bayangifuna-ke manje emayini, nami ngiyabona ukuthi ayincindezelekile manje kancane makushoda emayini kuthiwa hayi nangu umuntu ofanele emayini, uhlaleleni lo uTonya la, yabona, ugcina nawe soba nalento yokuthi hayi laba yazini laba bangithatha kancane, yabo, bangithatha kancane, but shinana hayi sengisibonile le masayidini ukuthi sisetshenzwa kanjani, futhi nje shinana ngasibona vele ukuthi hayi ishinana sinabantu baso. Shinana into yokuthi vele mawusuku uzokondla umndeni ngempela, akusumsebenzi sasingawusebenza thina singenayo ingane kungonakele lutho. It's either mhlawumbe vele isikole sikwehlule ngempela or ngempela isimo sibe ekhaya ufuna ukondla umndeni, yabo, umsebenzi unjalo. Ngiyawuhlonipha kodwa la msebenzi ngoba funa ne-rate yawo beyingcono, i-rate yawo beyingcono, u-rate is operator mabamba ishinana. Nabafundi nje futhi abebamba ishinana nobhuti besibahlonipha nje kakhulu ngoba phela into othi leyo esisuke thina siyazi ngaphakathi, nina abanye eningaphandla nazi ukuthi umuntu wenzani, waziwa ukuthi umuntu usebenza emayini. That is why ngafunda nokufunda ukuthi mawuyingane ungabo demand izinto kumzali wakho ungazi ukuthi usebenza kanjani. So ke ayibangifuna ke emayini, bangifuna emayini kuze omunye ubaba, omunye ubaba kwakuyena yedwa wayeumuntu omnyama, ewumswati lo baba. Then bese mayeza afika akhulume nelokhunja nendunankulu ukuthi hayi ufuna ukushifta lapha, kunabantu abashiftayo, yabo, and then ufuna ukuthi kwakukhona ukhabakhaba, khona omunye awusuka bathi uShenge, khuluma Shenge, kwakukhona ubaba wakuthiwa ukhabakhaba wayekade eyinduna besabe sisebenza nobaba before, but wathi mayifika la kwathiwa umsebenzi obuduna wukho, wase wangena eshinani, wabamba ishinani esemdala, wabamba ishinani. So ubaba ke lo owayelokhunja wayeyimina, mawuyimina kubizwa ngomlungu noma kuthiwa umuntu omnyama, ubizwa ngomlungu esayidini, noma kuthiwa ungayimi nje usicelo kanje, but uzobizwa ngomlungu, igama lakhona noma i-title yakhona. So bese yafika ubaba ke lo asho ukuthi hayi ufuna ukuthi akhishe ukhabakhaba abuye ngapha elokhunjeni, akhishwe abuye ngapha ebhandeni,
kwase kuvuleke nelokhunja nesikhundla sobuduna ngapha ebhandini. Then kwase kufanele ukuthi-ke kushiftwe-ke manje-ke ngashifta mina ngaya elokhunjeni, kwashiftwa nje phakathi nami ngayithola-ke sekuthiwa mina ngiyohlohla-ke ngenza into okuthiwa ukuhlohla le blasting assistant. Ya kusho ukuthi ngizosebenza naye lo baba lona mase bebholile abajomboli kwenziwa yonke into sinasuke sihlohle sifaka amajalantiya si-connecte yonke into nafika test ukuthi si-connecte right mase testile bese siyavala bese kuyablastwa. So lo baba akafika akhulumeke nelokhunja-ke no Baba V naye sengikhonzile la elokhunjeni ebhandini because into zakhe ey'ningi siyakwazi mina neteam, angithi mina but mina neteam besikwazi ukuthi okay manginabantu ababefana nomkhwanazi nobani besikwazi ukuthi into siyenze lula, si-committed noma kungena ama-Saturday si-reliable yabo into enjalo. Baba V ngelinye ilanga-ke vele ngitshela ukuthi hey ndoda sengilokhunjile senguvalele kakhulu la kahle kahle fanele ngabe kade wahamba la yabo, ngoba la kimi angeke uzokwazi ukukhula la ebhandini. Ukukhula kwala ebhandini ukuthi ungawuba umeselani ungayoba ilokhunja induna yebhandi. Wena ufundile hayi ufundile wena wayisho njalo phela yena ngoba ngithi kwabantu ababe ngafundanga kangaka esikoleni. Wena ufundile u-capable ukuthi mawungenza le misebenzi yaphakathi ungakwazi ukuthi mhlawumbe ekugcineni ugcine nawe mhlawumbe uba umlungu wesayidi. Ubavile okhuluma nami ya angitshele ngimkhonzile-ke nami hayi timing ngilikhonzile right, usebenze kakhulu nobaba bayizwana nobaba yabo. Bese ngitshela ukuthi hayi fika utshela ubaba wakho, umtshela ubaba wakho ukuthi kunesimo esikanje. Yana ngempela ngimtshela ubaba athi ubaba bathi uyokwenza ngisho ukuthi bathi ngiyohlohla. Oh okay hayi kulungile ngoba vele uzolokhunja ayithe ngifika ngo-2009 u-2010 manje ngenza ini ngenza ilo ngenza yona i-license but manje ngibhayizile, ngenza yona i-license but ngibhayizile. Kwafika lesikhathi sokuthi kuthiwe awukwazi ukwenza ucode 14 ungenayo code 10. Ngabhayiza mina ngenza ucode 10. Ngithe sengenza ucode 10 ngithi phela ngenza iprocess yakho 14 kuthiwa hayi akusafanele manje uvele usuyokwenza ucode 14, fanele usuqale ngocode 10 bese wenza ucode 14. Ngathatha leyo nto engiyizwile ngayenza mina ngenza ucode 10. Sengiwenzile ucode 10 manje bengwenza kanzima ucode 10, bekuba nzima ukuthi ngitrainer, ayithi ngisebenze ebhandeni ngisebenze emini kuphela. So ngitrainer mina mangibuya emsebenzini kuphela yabo. Manje sasihlala phansi-ke nobaba ukuthi ndoda ngoba fanele ukwenza ucode 14, okay kulungile hamba uyosebenza lo ngoba uzosebenza ishift khona. Uzokwazi ukuthi asemini mhlawumbe ukwazi ukwenza uku-attenda emini u-attende nje kahle lo i-class le noma i-training yelo ka-code 14. Kanti futhi uma amathuba ebakhona mhlawumbe ungagcina ube yimayina ngozokusebenzele uzokusondele ukusebenza nemayina yabo. I-geography nganginayo, i-science iyayikhona certificate but iyayibhedela, i-mathematics nganginayo yabo, English nganginayo ku-right lokho kunye. So i-science iyayibheda ngoba isimbolo yayi-F but la amanye amalokhunja amanye ama-symbol amanye ama-subject amasimbolo awo ayi-right ngangi-right. So-ke izinto ey'funekalayo leyo kwamayiningi. Then-ke bese-ke ngiyalokhunja-ke manje-ke zilube lezi ezangale kwamanye ama-section ebezingifuna. Seyibona ukuthi sekukhulunywe nami, ezinye zayifikile zithi shashayo lo ubaba V ukuthi hayi ngize kuzo. Hayi bese le ayinami ngiyibonele ukuthi ayi-right le yaleli time le lomlungu. Ayingcono vele ngimthathe futhi kwakuwumuntu owayewufakazi kaJehova, cool guy, honorable man yabo. Noma nje uxoxa naye ubaba wayekhuthazana about his life experience, about life in general, ivangeli yabona. Noma-ke mina-ke ngangi-passionate ngezayoni ngaleso sikhathi, so i-conversation ithi yayingapheli ngetheology yami nami yasehlathini elokhunja yasezayoni. Naye ezama ungifaka le theology yakhe theology yabo ye-Watchtower community. So kwahlale kunaleyo nto-ke leyo-ke sihlale sixoxa ngalezo zinto.
Hayi ngafika ngaqala-ke ngangena-ke esayidini, ngaqala-ke ngasebenza-ke nami-ke manje-ke mangifika okay sengiyabona laba abantu beyishinana. Kusetshenzwa kanzima ey'shinaneni, ziyabuya, hhayi indaba yokudlala. Laba abantu beyishinana, laba abantu bekhulukhadi, ngiyafundiswa yonke into ndoda, nali ibhara lakho, amadophi, fanele ubale njalo amadophi, ahlukene ngey'namba, amalokhunja, amashuta lokhu amajalantiya nawo ahlala la, fanele wathathwe afake kuma-red box, usecura kanjani i-red box yakho, ama-danger tape, into ey'njalo, wheelbarrow yakho. So ngayifunda-ke zonke lezo zinto-ke. Hhayi-ke ngasebenza cause abantu ababehlohla ngaleso sikhathi bamuva basiwa ey'gubhini, kwakuwomlungu, umlungu mfowakho umfowethu-ke loyo. Usasebenza yena namanje elokhunjini emayini la ngabashiya khona. Enye insizwa nje eyayiphila kakhulu, sizwana-ke futhi nobaba-ke bathanda ibhola, kodwa yena ngithiwa ngishiya ngeminyaka noma emibili emithathu, wayesesigabeni sethu sokukhula noma somnsizwa. Ibona ababekhishwa-ke bekhishwa ekuhlohleni beya ey'gubhini njalo njalo. Then thina singena-ke ngathathwa mina nomunye-ke owayekade evele eseqalile, wasuswa kwenye ishifu, sabuya sazosebenza kule shifu kaXulu owayeyinduna, bese kuthi kube ubaba uNdlangamandla owayewumlungu esayidi. Hhayi-ke sayibamba-ke, hhayi uVusi lona insizwa yangifundisa-ke nami ngoba yena wayesenganolwazi-ke. Hhayi-ke ngifundise-ke, hhayi ngifunde-ke nami-ke. Hhayi ngigcine-ke manje iphele-ke lento yokuthi-ke hhayi bekuthiwa ngisaba uye-sectionini, ngisaba ukuthi-ke ngiyifunde yonke lento le yaselokhunjini, le filosofi yakhona okuphilwa ngayo lapha, indlela okuphilwa ngayo laphayana sectionini. Akufani nasebhandeni, yabo. Ebhandeni okay niyasebenza, but khona kufanelanga ubonakala umile, ngoba umsebenzi wakhona phela uphile webhande, kuhlale kubuthwa la ngaphansi. Noma nimile, fanele manimile khona makuvela umlungu uyasebenza engathi uyasebenza, yabo. Kanti hhayi sectionini, hhayi lento yokuthi mawukuthi umsebenzi wakho umile wokuhlohla, kusenabajombolo esayidini, ubhala u4, uyahlala la esayidini, uyaqhiya, uqhiye, ulokhu nje into zakhe as long as zi-right, yabo, zi-secured. Futhi akutatazele esayidini, bhekana nje nomsebenzi wakho, yabo, bhekana nomsebenzi wakho. Manje-ke into ebuhlungu-ke ngalo wethu umsebenzi, akumelanga amabhokisi ethu lawa amadophi kungabi bikho umuntu, njengoba siwu-2 siyalingana soyi-2, akekho number 1 akekho number 2, siyalingana soyi-2, which means lamabhokisi fanele sihlale njalo siwagadile. At least fanele kube khona umuntu oyi-1. Once kwatholakala noma kwavela umlungu, noma kwavela ishibasi, noma kwavela ukapteni, amabhokisi engalokhu nje ufika wathatha amabhokisi, ufike nje wathatha amabhokisi ayena ukuqondile. Sengizochaza-ke nini ukuthi amabhokisi ebesele kanjani unattended, yabo. So bekuba kanjalo, hhayi ngafika-ke, hhayi ngasipana-ke, ngabuka-ke into ey'ningi ezenzekalayo bakusesayidini, ngoba uyabona esayidini kunzima khona mawusuke usesebhandeni ungazi, but mawusuke usufikile khona, uyabona ukuthi kuyasebenzeka, kune-order, yabona, kune-order, namahlaya akhona amaningi angapheli, yabo. Angiphathi-ke khona makuthiwa-ke iy'gubhu isayoshintsha, umsebenzi usamile isayoshintsha, amalahle esibhumbile yonke bese kuyahlala phansi-ke lapho-ke kuyalokhuna kuyaxoxwa-ke, kuxoxwa ngey'ndaba zakudala, kuxoxwa ngey'nto ezintsha, yini izinto zasey'nkomponi, izinto zasemiqashweni la kuhlalwa khona, yabona. So-ke kuxoxwa ngalezo zinto-ke manje. Hhayi ngayifunda-ke nami isayidi, ngalifunda isayidi. Hhayi ngaze nje ngaba right esayidini, sengingasanankinga nje, futhi kwangisiza ukulokhunja ukusebenza esectionini, ngoba nelicense yami lo-code 14 ngawenza nje kwabalula nje, ngoba ngawenza u-code 14 ngawuphasa, u-code 10 ngawuphasa, no-code 14 ngawenza nje kayi-1 ngawuphasa. Ngaba right. Wona ngase ngithestele eNewcastle cause i-tract beyingekho lo i-testing station testisa u-14 bekugcina ku-10. So ngayenza eNewcastle. Ngiyakhumbula nje ngifika ngelanga ngaya ngalo ngiyotesta, ubaba wayebamba umoya, kodwa enakho ukuthi uyangithemba.
ngiyakhumbula ngibuya ngalelo langa sengibuya ngimkhomba ukuthi hayi ngempela nayo license wajabula kwabamnandi wazongithengela ngisho udrink kwabamnandi nje impela. So ke ukusebenza ke esectionini kwangisiza ngaleyo ndlela. Nami ke sengumuntu ke manje masigibele ebhasini abantu bebhande asengiyababuka nje. Hayi yabona makuthiwa kulokhunje noma kukhulunyelwa indaba zamabhonasi kuthiwa hayi phela ibhonasi yethu akufanele ifane nabantu basebhandini isikhathi ngisesebhandini. Ngangisho kanti ubani olungisa lamabhande, ubani okhathala amabhande yabo. Kodwa sengisesectionini nami ngase kumakhulunywa ngendaba zamaloza zamabhonasi noma ngangisumuntu ovuka kodwa ngangikubuka ukuthi khona kufanelanga phela sengibabuka ngithi hayi lokhu nje imali yethu nina kufanelanga ilingane nani. Enye into futhi ke ekhona eyenzeka ukuthi ngesikhathi angithi ngabe sengiqala sengihola manje imali yo-operator ngisesiyi-general worker. I-basic yami yasuka lapha ko 3.5 3.7 sengenza nje 4.5 4.8 ngelokhu nje ngenyanga yabo. Nami ngase ngibona ukuthi ngiyasebenza ekubeni egoli. Umuntu wayehola 1.5 kuqala nje senza ngihola 1.2 ngihola 1.2 kwenye ibutchery kwakuthiwa Scarf's Butchery sasilaphana elokhunjeni emawejimistin uline usuka straight obhekelo ukhamba eGolden Walk wehlelelo estation kwakune butchery kwakuthiwa Scarf's lapho ngangihola 1.2 bathatha 12 rand we-UIF ngihole 1118 lapho 1188 lapho nje yabona. So ke kwakuba into kanjalo. So mase ngifike emayini ngafike bangiqala ngo 3.5 ngisekulokhu yayiba khona overtime but ngithe mase sengilokhu sengise sectionini sengiyenzile ne-license ngase ngithi ke manje baba ke manje wabuya washo ukuthi isivumelwano sethu nje sasithe file uphume emayini mawusebenza ukhulu then siwenzile phuma emayini ungaze uguge yabo. Then ke mina ke ngase ngiqala ke manje ngathi yazini athi ngiqale ke manje nami ngilungise into zami ekhaya intwanyana zami ekhaya yabona. Mhlawumbe ngidonse noma uthulu manyana noma ngenza ukuthi noma extend lapha ekhaya nangempela hayi ngahlanganisa into enjalo ke sengilindele ukuthi hayi ukuthi vele nami ngoba ngangilinde ukuthi at least license yami ibe maybe na 2 years bese mhlawumbe ngiyozama ukumaketha lapho ngokunida kwakusathiwa awuyakuthatha noma una 2 years nganginaleyo hope ke yabo. Nami ngihambe ngiyoqala ilife yami le yama truck mhlawumbe ngiqale khona lapho kwanide eNewcastle ngikhuphuke njalo. So esectionini ke ngagcina ke ngiba umuntu ke oya kanjalo ke sectionini. Ngafika esectionini ke hayi ngasebenza hayi kwaba right. Ngasebenza isectioni ke ngaze nje kwaze kuba emayini ngiyaphuma isikhathi engaphuma ngaso ngenza lo msebenzi lo wokuhlohla wamalokhunja wamadobi namajalantiya njalo. Nganginayo ke nane hope yokuthi ngangahle ngibe iminer ngoba ubaba uNdlangamandla iqiniso lihle wayefisa naye ukuthi ngiye e-mine school uma mathuba evela. Kwatholakala ukuthi ubaba ke wayengasezwane nomnikazi wemayini lo wayesiqashile. So ngagabheka nje ubaba wayengasezwane nomnikazi wemayini nomunye wayesondele nomnikazi wemayini. Kwangikhosta ke lokho. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga sake sifayithela ukuthi imayini unfortunately abantu sasinabo babe ku-age group yami babengenawo grade 12 abanye noma benawo grade 12 abo ungacacile yabo. So kwakuba naleyo nto ke ukuthi abanye babezenyeza nokuthi bayobhala wona lawo ma-test. Mangifika mina ngafike ngalokhunja mangifika mina ngafike cause vele ngase ngivele ngizakhele igama ngoba ngangingaxoshwa before. Ngiyosixoxa leso story ngelinye la ngangingaxoshwa before. So ngase ngizakhele igama lokuthi angumuntu wayenenkani yabo owaye mina ngangenakho lokho engangificile emayini lapha emayini kwakune racism enkulu. So ezizinto nami ngase ngizenza ngenkani ukuthi ngifunda imithetho yemayini, ngifunda imithetho ka-labor. Ungangizeli nje ngobuso
ukuthi uvele uzongitshela noma uzongisalisa ngokuthi nakho umlungu nebala elimhlophe. Remember phela mina mangifika emayini angikhulelanga emaplazini, yabo. Mina ngikhulele endaweni lakho nama-TV ebekhona besimbona uLokhunja u-N lapha ku-generation ekhuluma isilungu, yabo. Angikhulanga mina la bekuthola ukuhleli khona emsakazweni la umsakazo nje isitori sika-3 kuphelile. So bekukhona izinto ezikanjalo ukuthi ngiya-understand, ngikhule ngibuka amafilimu, yabo. So benginganayo mina lento ukuthi ngangayi-understand i-racism. Kodwa ngithe mase ngifika, okay, ngaphuma futhi esikoleni ngawusebenza eGoli, ngasebenza namafemu, i-racism engekho izinto zakho. Mangifika emayini i-racism esemayini, and hayi racism leyo ukuthi idala abantu abelungu laba enisebenza nabo ngaphansi, labelungu laba abaphezulu, yabona, labo belungu laba ne-racism, and i-racism enye eningi ihlohlwa yibo labantu laba abasebenza abazi ikhulu abasondele lapha bayi-endorse nje indaba ye-racism. So mina ngangayiLokhunja-ke leyo nto leyo, ngangazwani nayo. Yenye into eyenza ukuthi kwathi noma sengiyiphasile i-test, kwakufuneka ama-artisan, whether uzoya ka-mining, electrical, kwamoto, njalo njalo, yabo. So ngangifuna mina ukuya kwi-mine school ngoba uBamdla uyena wayefisa, yabo, wayefisa ukuthi nami ngiye ku-mine school ngoba naye wayekade eye ku-mine school. Ubaba wayefisa ukuthi ngenze ugesi. Ngangazi-ke mina ukuthi i-physics, nganginalento yokuthi i-physics ayingiphathanga kahle esikoleni. Ngabo ukuphuma nayo ngaye lo F kwi-certificate sami. So nganginalento yokuthi ayingapha ku-mining vele obvious izokuba izinto ilona ngizothini, kugijinye izinto zaka-geography, geology, yabona, ku-study ama-rocks, izinto lezo i-geography nangayiphasa esikoleni bengi-right, yabo. So i-maths nakhona ngineshoyo ukuthi ayizukuba nkulu njengoba izoba nkulu ngapha kwaLokhunja kwa-engineering, le-engineering ye-electrical. So nga-opta ukuthi ngizoya ngapha. Saya sabhala, ngayiphasa i-test yakhona, kwakuthiwa kufuneka 60%, ngathola 50 something iLokhunja i-test yakhona, kwathiwa angitholanga 60%, ngagabha kanjalo. The rest engangibhala nabo abaphasanga phela, bafika ngabo 50%. So imagine ke ukuthi lo 50% engangiwutholile phezu kwenzondo yayingaka, because nangasezwana nanoma yini kapteni kwakuyena wayengiqashile. Ngizosichaza ke ilanga isitori sami naye. So lokho ke kwenza ukuthi ke ngagcina impela indaba yokumina vele yangaphasa, yangalunga. As much as abantu abafana noNdlangamandla noBaba uV babefisa ukuthi ngiye phambili ngendaba yokumina, but agcina ingalunganga. Ngayithuka ke sengibona nami ukuthi hayi ngempela njengoba ngile sectionini angibe busy ngezinye izinto, uma ukuthi isikhathi siyavuma, i-license yami iyagcwala, ngiphuma kanje ngibheke Lokhunjeni ngizama indaba yama-truck. So ke e-sectionini ukuze ngingeneke ngangena ngalezo indlela.